Kube isimo esingajwayelekile eCamps Bay ngosuku lukaNcibijane. Amabhishi avaliwe ukubungaza lolu suku leli dolobha bengajabulisi njengenjwayelo. Abadayisayo kuleli dolobha kushaye kwezwela nakubona. Umdwebi odabuka eMalawi u2020 ube unyaka onzima kakhulu. Everyone was inside there like indoor. Then we try like this 2 months there, but still the thing was hard. And even now our live it is very hard. Otherwise we just wish like if we get on a transport, go back home. Izitolo zokudla kule ndawo aziphithizeli njengenjwayelo. Umthelela omkhulu ukuvalwa kokudayiswa kotshwala. Izivakashi kanye nabakulelizwe bebephume beyogubha uNcibijane kepha isibalo besisincane kakhulu. Last night was quiet, but it was a nice time just with the family at home. And today we just come up from Hermanus with visitors, our family from Kimberley and Johannesburg as well. And we're just spending the day driving around Cape Town, seeing the sights. Enkabeni yedolobha emgwaqeni odume kakhulu iLong Street nezitolo zokudla ezikhona izindawo zokucima ukoma kanye nezindawo zokuzijabulisa ezidayisa utshwala kukhala ibhungane. Abomthetho bebenkanisa ezindaweni ezahlukene ukuqinisekisa ukuthi imithetho iyathotshelwa. The South African police, the traffic officers and other city enforcement services executed several arrests last night, including those for alleged driving while under the influence of alcohol. Alcohol plays a major factor in increasing the trauma-related injuries in our healthcare system at a time when those resources are vital to overcoming the pandemic. Umoya onamandla uphoqa ukuthi kuvalwe iTable Mountain Cableway nekungenye izindawo kuleli dolobha eheha kakhulu izivakashi.